Sanibonani basayazi. Ngiyajabula ukunibona. Ngizocela ukubingelela abaphathi bokhozi Chibi leadership yakho yonke no SABC in their absentia. Ngibingelele ubuholi the province na wonke zonke inhlaka zawo. Ngibingelele umphakathi waseNanda. Ngibingelele ngokukhethekile umkhanya kude kakhulukazi kwaMhlaba uyalingana iJozini, bese ngibingelela abalaleli bokhozi ngokukhethekile, bese ngibingelela umndeni wakaMagwaza uma noNgqo. Bengizocela ninginike lelithuba ngoba noma simile thina esazi mhlambe iS2 neS3 neS1 neS8 neS9 ne-second floor, but we've got our colleagues abaqhamuka kwezinye iy'teshi. Ngibona uzakwethu uVusi programs manager kwivuma FM, kodwa wasebenza noNjinji eDYR. Ngiyacela zakwethu ukuthi usijoyine. Ngiyacela futhi ukubiza nabeNanda FM, ngiyacela ukubiza eMaputaland FM, ngiyacela ukubiza iGagasi Khululi, because asizile la kuphela ukuzokhuluma ngoNjinji. We are here to honor him as radio, not just ukhozi kuphela. Ngicela nje ningihloniphe at this moment. Mphathi. Bengizocela futhi former colleagues from DYR. Mawuzazi inhloko wasebenza ku-DYR, wasebenza futhi noMandla, ungakhuphukuza ngendlela. Mawazi presenter style guide, mawazi show prep, mawazi ama-link. Siyacela khona sizoyivalelisa kahle le ndoda. Khola FM, uma ikhona weKhola FM asondele. Sikhuluma ngabasakazi la community stations la siqeqeshwe khona. One KZN TV. Mawuzazi nje ukuthi ukwi-media space sondele. Umoses kodwa ubehlayeleni ngempela. Siyabonga kakhulu, asiqhubeke. Njengoba bese kushiwo igama lami nguZandile Dembe. Ngiqale ukusebenza noNjinji ngo-2009. Ngifike okhozini ngo-2008. uNjinji ke bengihlezi ngimbona emaphasiji ingazi kodwa ukuthi wenzani, ngoba mhlawumbe before angene e-studio angikuveza ukuthi uNjinji kunolunye uhlaka lwezokusakaza abeqhamuka kulona. Mhlawumbe mengixoxa ngaye uzovela ukuthi why is special and different kanjani in terms of the work esiwenza. uNjinji traffic controller, uMoses osanda kuze stage uyena owathatha isikhundla sakhe mangabe ezemoyeni. Umsebenzi wakhe ke kwakwenza isiqiniseko sokuthi ama-adverts kunebhuku abahlupha kakhulu ke laba ekuthiwa ilog elithimiza e-studio lenze isiqiniseko sokuthi nidlala ama-adverts. uMandla ke wayeqinisekisa ukuthi ama-adverts ama-clients ethu ascheduliwe ngesikhathi nokuthi ayavela kulento ekuthiwa ilog. 2009 samuva kwi-afternoon drive noLinda sayiswa kwi-breakfast show. uBabhodloza noSibongi, the late Mr. Bodloza, basibiza basitshela ukuthi siyamuva siya kwi-breakfast show mekuhamba uDJ Sbu. Satshelwa ukuthi njengoba iy'nhlelo zasey'shintsha, nami ngangifika sekuintroduce content producer emsakazweni. Satshelwa ukuthi sizonikezwa u-technical producer uSigqemeza wayesezosala ntambama. Saqala-ke noNjinji ephuma ka-sales ezoba u-technical producer, engasiyeke umuntu okhuluma kakhulu. But he was very good with sound. And I'm going to explain ukuthi masilo sikhuluma ngomsindo ne-voice yini ebiyenze uMandla. And into ebiyenze uMandla is not easy ngoba mhlawumbe mina ngiya-researcha ngenze content ngibhale script umsakazi asisakaze. But uMandla wenza lento esiyenzayo izakale ngomsindo, kusho ukuthi kufanele ayicabange, ayidrafte, ayi-technical producer ayihlanganise yenze sense. Kubeke nalezi zinto ekuthiwa ama-drop in no imaging nani. Sibe naye ke kuvuka Mzansi kwaze ngo-2011 ngahamba mina ka-programming as program manager. Basala noLinda kwafika uSma as content producer. Baqhubeka-ke. I want you to notice that I'm calling him Mandla this whole time because
Then Gigi name was birthed as a mover. Lady D 9 to 12. La qala khona ngembiza ngoNjinji wabo. Ngicela D akwazange ukufika ukuthi ngithi uNjinji wami. La ngihluleka nje. Wayethi methi awu Dembe ithi Njinji wami ngowakho nawo ngithi no wabo. Yilapho ke igama lamandla laduma as uNjinji wami as a technical producer. Kohlelo la 9 to 12 uJJ Jabulu June. Ngaleso sikhathi uthe mangabe sishintsha inhlelo noThabekhulu sibheke ukuthi soshintsha kanjani ehleze nalo iphupho lokusakaza. So la besihlala khona thina i-production studio lebengiyibiza ngo-S3 abasakazi behlale S1. Yila besikhuluma khona kakhulu ngomsebenzi, amaphupho esinawo, izinto esizibonayo, siphinde sihebe ngabo zakwethu laba basemoyeni bese bengazenza izinto esizihlelile. Kodwa nje kuningi esasikhuluma. And uMandla had a very special ear. Special ear for sound, special ear for content, but had an amazing voice as well. Uthesa uJJ lavela ke thuba le top 20. Umlalelo okhozo ukhumbula kahle top 20 ibikade singena ebusuku isikhathi esiningi ayifika yenze ukhetha. Sayishintsha ngalowo nyaka sayilethe emini. Ngoba ne resistance enkulu because abantu babenga understand. But there was an idea behind that. And maqeda ukhetha uNjinji simnikeze top 20. Ayenza. Kunabantu abathathu uNjinji ayihleze ekhuluma ngabo that he used to look up to emsakazweni. Abangekho kulo msakazi sibone. Wayikhuluma kakhulu ngoRoger Wood wa5FM. Wayikhuluma kakhulu ngoMo Flavour. Why osekwi Metro I think say 947 now. Mekhuluma ngesitayela sokusakaza isithanda. Bese kuba nomuntu esisherisha irespect for ose 2000 now to David Mashabela. Okuthema ihlangana nabo I think it was 2018 or 19 eJoburg SABC waze wapost isithombe ngamtshela ngathi ngiyazi ke manje ukuthi enye amaphupho akho asefezekile. Manibazi labantu engikhuluma ngabo mhlawumbe you'll understand ikhono la kanjinji nokuhluka kwalo in terms of sound, music nokuhlanganisa yonke into. Wakhula ke ekhona la emkhakheni wa-introducewa ifaka umoya le ungada khulume ngayo lapho enza khona i-dance. I think it is very difficult to lead umuntu multi-talented or a creative or multi-talented. It's not difficult ngoba umsebenzi awazi. It's difficult because wazi more than ezinye izinto. And kunomandla kwabanazo lo izinto eziningi because wayenama idea amaningi efuna ukwenza izinto eziningi and kwakubalekile ukuthi umlalele kwesinye isikhathi enenhliziyo encanyana ke futhi ethi mayisenenkani futhi azayigembe ngizobona kangazi ukuthi mayisethe uzobona mhlambe le nto ngeke yenzeke but khulumeka naye eqhubeka futhi ebe commercial voice being commercial voice bisho ukuthi wayizwakala ezikhangisweni futhi as a voice over artist. Uthe mangabe sibona ukuthi siyasakaza technical produce but uyazakala kuma commercial sacabanga ukuthi ashintshe sibe ne voice stage kwangena uMandla Mdletshe Msindazo. Lapho ke leyo project sayenza sobabili because kwakusho ukuthi kane kusambe SABC wathola i-contract ne-company yenza imaging eGoli ngahamba nayo Mandla sahamba noMdletshe namanye ama-colleagues siyo record eGoli I think oThembeka bazokhumbula siyokwenza leyo project. And wakubalekile ngayo ukuthi kwakumele ukuthi kube umuntu understanda i-voice yophozi ukuthi kufanele ukuthi ibe njani but isebenziseke kanjani ngoba yena wayekwazi lokho. Waqhubeka emoyeni wakhishwa iminyakana embalwa ku top 20 waphindela ebusuku waphinde futhi wabuya. Nosihle ngifuna ukukubalula ukuthi umnyakazo top 20 enayenza wena nobabheke naye uNjinji probably was one of the best top 20s ukhozi of our time ever had. Because yayihambisana nezinto esasiphokophele kuzona njengomsakazo njengoba futhi sasikhula. Uthando lakhe ke lomculo ocommercial ngiyacabanga ukuthi wawuzwakala even kuma bed lemsindo niyayinizwa ngemuva umsakazi mayisakaza mangikhumbula kahle kunomculo emthanda okwakuthiwa uDavid Guetta. I think that's the first song ayisebenzisa is one of his beds mayingena emsakazweni.
Mangicabanga amandla ngibuka namhlanje sisebenzile emsakazweni zashintsha izimo. I think namhlanje kulelo umuntu mhlawumbe engabe usakhe iy'tudio zokusakaza eziningi. Siphongo mangicabanga absence of umdleja as well. Mangabe nithetha nifuna ama-software e-studio, nifuna insiza kusebenza, Mandla was quite instrumental. A defining moment for us was the COVID, because we had to change the yokusakaza. Sambe sosakazela emakhaya. If because it didn't have a strong technical producer team, saso izwe lalizosileka. But sakwazi ukusakaza. Be stressed, be frustrated. But abantu abanjengomanje oSiphongo, oMdletshe, oNosihle, oGugu sebahamba, oSibo in Johannesburg, bakwazi ukuthi sisize sikwazi ukusakaza. When it comes to equipment yokusakaza, uMandu bekwazi ukutshela ukuthi fanele uthole imic enjani, uthole equipment yokumix enjani. Ngiyacabanga ukuthi with the advent of digital media, ukwazile futhi ukusharisha lokho nabalaleli nasey'nkundleni zokuxhumana ukuthi usebenza kanjani mangabe bengekho e-studio. So I think what I'm trying to say is, yes, okay. I think what I'm trying to say, is that we had a multi-talented radio person that we are grateful ukuthi sisebenzile naye. I think we are more grateful ukuthi sitholile ithuba lokuthi sizokwazi ukumvalelisa simbonge. Mandla masingakwazanga ukubonga, siyabonga namhlanje. Masingakwazanga ukuxolisa, siyaxolisa namhlanje. Bengizocela, as we put your name down in respect of people abahambe endleleni yomsakazo, as we respect abantu esifikele kubona, uDithi Ngwenya, Muvo Maphalala, Bradesi Khumalo, Shadrack Shedis Ngema, Babgoloza Welcome Dimande, Bukanchili M. Gage Masinga, late Ivan Sishope, late Zanele Mbogazi, the late Begam Tunu. Your name is added on, and siyabonga. Ngendimo edlalile neqhaza libambile kwezokusakaza. Uhambe kahle. Ngiyabonga. Kuzoba kufishane kakhulu mina engizokusho. Ikakhulukazi ukukhulumela laphaya kwa-DYR la saqeqeshwa khona. Yikho ngithe abasondelena labo kade sinabo. Kufushane kakhulu-ke engizokusho ukuthi ngivalelise kule nsizwa sahlangana nayo kwa-Durban Youth Radio singenalo ishisente sivolontiya khona. Ngenhlanhla-ke mina ngangisebenza ngaleso sikhathi. Ngifika ntambama ngizokwenza i-current affairs, oMandla ngibafica bekhona. Babika bahlale eBreya Center lize liphele isonto bengazange bayikhaya. Ngenxa yokuthi imali ayikho, futhi ufike behleli nje besaphatanisa ukuthi kuzodliwana. Kunomama wedasa ngamagwinya khona lapha eduze kwaseBreya Center la sasakaza khona. Mangifika nje kube sebeyazi ukuthi hayike amagwinya bazowathola. Sebenze noMandla kwi-DYR sazophinda sazohlangana naye. Ngaphuma mina ngayosebenzela iphephandaba Ilanga wathathwa yi-SABC. Kulokhu okushiwo former mphathi yethu la uZandile, ikakhulukazi kuyikhono lakhe lokuhlanganisa umsini. Yiloko engangimluleka ngako kakhulu masihleli sisonke from i-DYR, yokuthi nje ungayifaki kwi-competition unnecessary. Sengathi ungahlala kuloko kuyikona ophiwe kona. Ngiyabonga ukuthi wakwazi ukuthi angilalele and futhi wavelela kukona. Hamba kahle nje umndeni wakhe siyabonga kakhulu, sibonga ukuthi nisiphe yena sihlale naye niduduzeke. Ngiyazi ukuthi akukho lula. So Ungufuna nomndeni ikakhulukazi ungenawo umasibambisane wanqanda funerals sebenzisa izinkulungwane kulokhu joyina mahhala kuwona wonke amaplan akukhethe ukuhluka kwezibongo. Wanqanda funerals balanda umzimba noma ngabe ikuphi kuleli. Ungajoyina nomuphi, joyina khona manje SMS igama Nqanda ku-068 2527 823 noma fona ku-087 6551 346. Nqanda Funerals, umasingcwabisane wabantu bonke.